endala nje ethi baba we osezulwini bakhona bayazi ithi sithemba nawe usekuwe phakade kuze ube phakade siyawubeka you have to reach a point ukuthi uNkulunkulu ungasiyi option la uqalaza khona mangisuka la konje ngiyophuma ngibheke ukuthi kuze kube phakade sengiyofela la ngiyabona ukuthi ngizofa kodwa mangifa angisale sempilweni bakhona basho njalo abathi kuze kube phakade sekube phakade
Sugi Bishop la. Jesu. Nipende mpenzi wangu mshewe.